أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ويذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. U-Allah uthi thaniya ithfihi. Labantu laba mangabe betshelwa amaqiniso baphendula intamo zabo, baphenduka babhekele benza ngathi abezwa. Bezwa belalele. Into eyenza ukuthi aphendule le ntamo yakhe yini ipride, ukuzazisa, ukuyitshela. Uyikhuphula, ukuzibona ngathi yena ungcono, sengathi yena angeke aze afe, ngathi yena ukufa angeke kuze kufike kuye. Kodwa iqiniso liyafika kuye kodwa akafuni ukulilalela. Wenza ngathi akalizwa. Akagcini ngaloko, ekuphendukeni kwakhe udukisa abanye abantu, ubakhipha endleleni ka-Allah eqondile. So bonke labantu laba esikhuluma ngabo la, khuluma ngamaNazaretha, ngikhuluma ngamaKrestu, ngikhuluma ngamaWasithawa, ngikhuluma ngamaRoma, ngikhuluma ngabakhonza amadlozi, yonke abakhonza iy'thombe, yonke into. Mawuzazi ukuthi wena awukhonzi umdali wakho, awukhonzi umenzi wakho, kukhulunywa ngawe la. Kuthiwa wena mawutshelwa uphendula intamo, ubhekele, wenza ngathi awuzwanga uzwa. Ungagcini lapho bese wenzani? Bese udukisa abanye abantu endleleni ka-Allah ukuthi benze okwentando yakho noma benze okwezinkanuko zabo, bedukiswa wuwe. Lalela ukuthi u-Allah uthini. Uthi lahu fi dunya khizyu. U-Allah uthi uzokuhumiliate, uzokuphoxa, uzokubeka obala, abantu bazokubona. U-Allah uzowaveza amahlazo akho, abantu bakubone ukuthi wena unhloboni yomuntu kahle kahle. Wayudhiquhu yawm al-qiyamah. And ngelanga lokwahlulela u-Allah uzokwenza ukuthi wena unambithe isijeziso sakhe esibuhlungu. Ngiyaphinda futhi. Uma nithi nginamanga, maNazaretha, maKrestu, maWasithawa, maRoma, abakhonza amadlozi, abakhonza iy'thombe, abathwele, abakhonza imali, angikhathali ukuthi ukhonza ini ngaphandle kamdalo wakho. Ngithi mina open challenge, ngiyakuvumela, ngiyakuchallenge, ngiyayiphosa inselelo. Ngithi mina yenza ivideo njengami ubukwe abantu umhlaba wonke, ungichallenge uthi Mbatha asibhekane one on one. Mina ngiready ukuthi mina ngikuchallenge. Ngisakutshela namanje angeke ukwenze lokho ngoba wazi kahle ukuthi lento engikutshela yona iyini, iyiqiniso. And lento umdali akutshela yona iyiqiniso. And yingakho engeke avele umuntu ozongichallenge ngoba bazi kahle ukuthi lento engiyikhulumayo akukhulumi mina, kukhuluma umdali uqobo lwakhe. Ngiyaphinda futhi, iQuran ayibhalwanga, akuwona umqondo womuntu, akuwona umcabango womuntu othize noma uchwepheshe othize noma unjingalwazi othize noma injulabuchopho ethize. Kodwa iQuran amazwi ka-Allah umdali wezinto zonke uqobo lwakhe. Yingakho kungekho lula ukuthi kube khona umuntu ovelayo athi yena angangichallenge abhekane nami ubuso nobuso, ngoba wazi kahle ukuthi yena lento ayikhulumayo ayikho, uyacabangela. Mina angicabangeli ngoba ngikhuluma amazwi kamdali. Ubani-ke ongaba nesibindi sokubhekana nomdali aphikisane nomdali? Ubani ongaba naleso sibindi leso? Akekho. Uma ngabe ukhona vela ubonakale. Ngisaphinda futhi. maNazaretha, le ndlela eniyihambayo iya ekubhujisweni. maKrestu, le ndlela eniyihambayo iya ekubhujisweni. maWasithawa, le ndlela eniyihambayo iya ekubhujisweni. maRoma, le ndlela eniyihambayo iya ekubhujisweni. maJuda, le ndlela eniyihambayo iya ekubhujisweni. maHindu, le ndlela eniyihambayo iya ekubhujisweni. Nani nina enikhonza amadlozi, le ndlela eniyihambayo iya ekubhujisweni. Indlela yobumnyama, indlela kaSathane.
Thutha-ke lapho wakhe khona, ubuyele eqinisweni, uhambe eqinisweni, ukhonze umdali wakho ngendlela afuna umkhonze ngayo, ungamxubi nezidalwa zakhe, ngoba uma ungakwenzi lokho uyomkhumbula mhla uficwa ukufa, ngoba ethuneni lo omkhonzayo manje angeke uze umbone. Khumbula, uphila wedwa, uyofa wedwa, uyongcwatshwa wedwa, ethuneni uyobuphendula imibuzo wedwa, uyobubuza wedwa, uyobujeziswa wedwa, uyobubusiswa wedwa. Kuya ngokuthi wena emhlabeni uziphathe kanjani, wenza kanjani. Umuntu nomuntu uyokohlulela ngani ngokwemisebenzi yakhe. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.